Siyakwamukela kwesinye isiqephu sethu sezindaba iEThekwini News in 60 seconds lapho sikulethela khona izindaba zikamasipala eziphambili kuleli sonto. Imeya yeTheku Councillor Cyril Xaba ivule ngokusemthethweni ibloho iBlandel Bridge nomgwaqo kuka-71 million wamarandi eShallcross okwakhiwe kabusha ngemuva kokulimala ezikhukhuleni zango-2022. Imeya isijube ithimba lochwepheshe okuyilona elizokwengamela wonke umsebenzi wokwakha oqhubeka endaweni yebandla lamaNazaretha ngemva kwesigameko sokuwa kodonga kule ndawo. Imeya yamukele utshalomali lweToyota South Africa Motors luka-10.4 billion wamarandi oluzosebenza ekukhiqizweni kohlobo olusha lweToyota Hilux. Umasipala weTheku wamukele imiphumela emihle yomhlangano wethimba iPresidential eThekwini Working Group Tourism Revitalization Workstream 4 oqinisekisa ukuthi nangempela iTheku lingenye yezindawo eziphambili eNingizimu Afrika kwezokuvakasha nemicimbi yezamabhizinisi. Asizibeke lapha-ke okwamanje, asiphinde sihlangane futhi nangesonto elizayo.